uMangcobo is in a relationship with this guy originally from Limpopo. So they are having a good relationship. Bayathandana shem. They really in love with each other. So they even planning about the future. They are planning to move to Limpopo, start a family there. Everything is nice in a way that uMangcobo uthi nje we love of his life, ama soulmates yabo. Okay, ngokuhamba kwesikhathi ke uGuy agule yabo. Amtshela uMangcobo ukuthi no man, you have to go and see a doctor. uGuy shuthi is one of those bangabathanda udoctor nama clinic. Up until uGuy abona ukuthi izinto ziba serious yabona, he starting to vomit blood clots, abe nomangozimi yabo. Kuyima ebona ukuthi no man, I should really go and see a doctor. Then he goes and sees a doctor only to find out ukuthi vele uye ku doctor, it was too late, a diagnosed with brain cancer. And then they found out ukuthi he has like a few months to live. Then uGuy has to move back home so that family yakhe izothi take care of him yabo. And then uGuy had to share to the family ukuthi yena unoMangcobo eKZN. unoMangcobo wakhe yena amthandayo. They're planning to get married and start a family. They were actually planning to move back to Limpopo, which is home. And then uGuy ke ubani seKZN? uMangcobo. uGuy waseLimpopo. uGuy waseLimpopo. Emzini, shuthi seLimpopo emzini kaMangcobo. Then uGuy gives usister-in-law, usisi wakhe, which is sister-in-law to uMangcobo, ama-contact details aMangcobo ukuthi this is the person you're going to contact in updates about my situation. Since sengisasibhedlela and I'm not feeling well, shuthi ubeseyibona nje naye ukuthi yabo useya ekuthenini akasezokwazi ucommunicate naye yabo, bese isimo besisisibi vele. So washesha alungise lezo zinto ukuthi will update ukuthi uMangcobo nginjani. Hayi nangempela kuMangcobo no sister in law babe close nje kube right, asho nje sister in law ukuthi hayi kade asitshela ngawo brother ukuthi unoMangcobo wakhe eKZN and uyakuthanda and you guys are planning to get married. I'm updating nje ngayo yonke into ukuthi ke sinjani isimo sakhe, usenjani naye, yabo nje yonke leyo nto leyo. Up until uGuy ke ayeseyashona. Okay. That's the unfortunate news ke. Then he passes away. Now, here's the problem. uMangcobo ke inkinga ke akuyona ke. uMangcobo is in deep shit. Okay. Obviously ekhaya bebelokhu bembiza uMangcobo woza. So uMangcobo engakhona ukuya ekhaya le emzini yabo, because sasitshele phela ubrothers ngawe, you can come yabo. Up until ke asweleke ke uGuy. Now fanele kancwadi uGuy ne. uMangcobo fanele abe ne cleansing angithi. Fanele agezwe emzini. Nayo indaba iqala lapho ke ekuthenini uMangcobo actually is a guy. uMangcobo is a guy. They were in a gay relationship with uGuy. So emzini uGuy did not tell his family that he's gay. Oh my God. Hey. So sister thinks uMangcobo is a woman. The family thinks uMangcobo is a woman. So uMangcobo is in trouble because kumele ahambe aye eLimpopo. Okay. So soon after eseshonile uGuy, sister-in-law found ama-gift ayekade ethengwe uGuy. Hayi kulama gift lawa there were straps on yabo, lezi zinto lezi isetshenziswa ama-gays yabo. Then sister-in-law was like, hayi bo Mangcobo, umyeni wakho phela uthenge izinto ezikanje kanje, izinto zamagay lezi yabo. So it's more like uyahleba. Ayibo
kuthiwe zamagay lesibuka la ekhaya. So he had to come out ke ku sister in law ukuthi I'm so sorry I have to tell you this. Yo. Kahle mina I am a man. We were in a relationship kanje mina nobhuti wakho. Sigay. Eish. Okay, so sister-in-law ke ngenhlanhla abe acceptive ukuthi akodwa ubhuti wami bengangitshela ingane because I would have loved him regardless. Ezomukela lo The only problem is the elders. Definitely the elders would not understand. So Mangcobo, how are we going to do this? Because we have to come, sis. You have to come and do the cleansing. But then my family is expecting a woman. And the cleansing is done by the old ladies in my house. How are they going to do a cleansing on a man? Like, how is that supposed to go? And sizobatshela kanjani ukuthi kahle kahle wena uyindoda. Kahle kahle ubhuti wami nje bese shonile nje was gay. How are we supposed to tell them that ubhuti wami usezodlekelwa isidima sakhe ekhaya eseshonile? Yabona nje sekuzovela ama drama like ngiyasangcwatshwa with dignity that he deserves. But now uMangcoboka is asking what should I do? Should we tell the family no sister-in-law, or should we just keep it like that and just go to the funeral as a friend? Show up as a friend, because I could not go to my man's funeral. Angikwazi ungaliboni ithuna le ndoda yami ngithabo. I have to see ithuna le ndoda yami futhi mangifuna umvakashela ngihambe umvakashela. Okay, fine. That one is fine. I can go and act as a friend and show up as a friend. But then the cleansing part, do I just do the cleansing on my own? Just find a gobela somewhere and perform the cleansing? Or should we just tell them, what am I supposed to do? Hayi kayigobela ucleansing. Hey, ayingazoqala idrama la. Kodwa bekuyafana nje ngoba ngisho ngathiwa uya khona kulo mngcwabo nje ufike emngcwabeni. Ayikho into yena buye drama nje. Uyenza yona idrama. No, but like, he will have to behave and act like as a friend. Uzokhala. Yeah, as a friend. Akubona ngathi isaba lesibaba. Kubona ngathi no isaba ngempela lesibaba. Kanti indaba nekhala ngendlela engafani. Ziyakwazi unifihla. Guys, like it's fine, but you can be straight and have a gay friend. What's wrong with that? Kodwa lo wayesekhala kangaka yini ke ngakhe? Because he's a friend. Uzofika lapha egqoke simnyama eseyimboza ubuso yelo phuzi le nenethi le. Wafika sene drama ngiyakutshela. Angithi phela usho wena wathi uMangcobo. Angithi abasho uMangcobo uthi umfazi uyena umfazi. Exactly umfazi. So wena uthi nje akangayi lapha emngcwabeni afuna ukugobela nje akaphumi. Ngathi kuMangcwatshwa abegeza la. Awu kodwa kusiyami angasalibona ngisho ithuna lomuntu le ndoda yakhe The boyfriend. Yeah, phela soon to be a husband because they're planning to get married. At some point they were going to come out to the family. Nothing yet. How what about it? Yini yakhe sephukile. Awukhiphuka ngalutho. So uthanga emngcwabeni. Cha phela kangaya enze drama kodwa kusala uyobahlupha. So ufihla nongafiki into efanayo maye ngoba uzofika ivezi. The cleansing he must just find a gobela. Angikhulumi ke mangatholakala ngebhadi thola ukuthi khona enye futhi gay kona lapho akathandana naye futhi enye. Isifuna ukuvela ukuthi yona lo uzothulela nini. Kuyofanele akhale kakhulu kunaqala lokuze kunakwe yena. Ubona ngathi kwaziwa yena la ekhaya. Hey, asazi uyayifuna kodwa ubhuti wabantu advice. Advice. This is from today nje. He wrote this today. Mina advice uthini? Mina ngithi angaye emngcwabeni but find a gobela to do the cleansing. Angangcwabela afike njani angakhali. Just behave phela emngcwabeni like ewazi behave my emotional. He would have to try. Emotional. Yeah, because abonjoba ena ugaye ngabatshelanga kubo ukuthi ugay. It's because he knows his family, yabo. Bezobatshela ube kuthiwa uyabazi usiba receptive kodwa uyabazi ukuthi banjani, that is why ngabatshelanga. Imagine sekonakala isithunzi sakhe ke imemory yakhe yokugcina emndenini wakhe sekuyimemory engeyinhle according to them. No, akasana sithunzi vela into akazekho. So
lawo bantu laba bazobona isithunzi wabazali bakhe makuthi abantu basaphila abazali. So there's nothing wrong ngoba vele into ekhethwe ingane yabo le. So ngingakuthiwa umuntu nomuntu akungafihlwa buyena bakhe, yabo. So akavele angivumi ukuthi akavele ngoba noma Ngcobo uzosala ekhala ngala ukuthi ayingcoba indoda yabo. Akavele-ke impela. Mina ngithi akangaveli. Okay. Hayi, bathola Kuyafana zathi ngisho ngathi ugezile usazofuna indlela ukuya kuhamba lapha yenza idrama ayeveze bakungcwabo ukuthi mina nje ngeke uzofuna iclosure. Asivezele Lekhe drama kabi lekhaya. Uyofuna iclosure ke manje ethi angikwazi angina closure ngilibonanga ngisho ithuna lakhe ngibone noma ithuna lakhe. Ngeke azayifuna ithuna lakhe alibona lilodwa laphana. Uyofuna abantu abazohamba amphelezele kuyoba idrama ukuze kubuze ukuthi obani-ke manje laba. Uyofuna uintroduce futhi kufamily. Angazi yini le mina ebaleka ngaka abantu bafuna uintroduce kuma-family umuntu ongakhishwelanga lutho. Angi-understand idrama nje. Asizwa abantu bathini-ke bona-ke. Uyayimagina if ama-boyfriend amantombazana emngcwabeni intombi zawo ngabe kunjani? But amantombazana afuna ukuyovela intombazana inxemisha indoda endlini ihambe ifuna ungcwaba boyfriend. And uyasho uSikoni vele ukuthi ngokomthetho vele intombi ayize emngcwabeni. Uyangitshela izindaba. Ayize emngcwabeni intombi ifika ngoba isizogezwa bese kune cleansing ifike izogezwa. But emngcwabeni ayizi kuza nje ama-family members ayo nento zokumbathisa kuphela. Yini kubalekelwani idrama? Ngoma ekhala kuzothi ubani lokhalayo. But lo into efuna umyisa ukuthi ufuna ukuyovalelisa usoulmate wakhe. Ngeke angakwazeni ukuvalisa usoulmate wakhe. Usuthi ufuna inkani yakhe. Ihamba ne Already ushuthi usekhombisa idrama. Already. Udrama rish. Yawe nje labo hayi drama lekhle. Hayi baba drama lapha. Hayi. Ayisizweke hayike akeleleni nangoku empela idrama queen uMaNgcobo efuna advice. Lakhona abanganikeza inkosi Malanga advice engamsiza. Hayi mina nje ngithi nje akenze njalo angayi. Angayihluphi futhi nokuthi lokho uyovalelisa uyofuna closure. Angithi closure vele ngithi niyayithenga manifaka ama-wave lapha. Afake yona closure finish it la. Shibirishisa shibilika dango.